Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseKalfontein esitaladini esibizwa ngokuthi uRubberlip lapho kutholakale isidumbu sowesilisa oneminyaka engama-39 ubudala 39 kanti ke lona owesilisa utholakala ke edutshuliwe wabulawa emotweni yakhe yohlobo ke lwe-VW esilver. Akwaziwa manje ngakushiya ukuba ke ngabe bekwenze njani njengalokhu ke imoto itholakala futhi ke ingenawo amalambo. Lona ke wesilisa kutholakala ukuthi ngokomsebenzi unguthishela lapha yana ke esikoleni samabanga aphansi esibizwa ukuthi ke iMashimong Primary School khona lapha endaweni yaseThembisa. Udaba ke lolu ke olusemaphoyiseni njengalokho ke nabezimo eziphuthumayo bebizelwe endaweni yesigameko base ke bemmemezela njengomuntu osethule kuyo indawo yesigameko kusa kuba ikhona nje namhlanje. Amaphoyisa estation samaphoyisa eIvory Park aphenya ke icala lokubulala. Isigameko ke lesi ke sesethuse amalungu omphakathi amaningi kuyo indawo njengalokho ke kungaziwa ukuba ngabe umuntu okungenza ukube mhlambe ubedunwa imoto noma ulinyaziwe nje ngobugebengu obujwayelekile obubike nokho endaweni. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe ke nemsindo siqophe endaweni yaseKalfontein.